No, angikazi ngezamajele mina bengizama nje ukubonisa abantu ukuthi bungakanani ubuhlungu ubaba uKhethi Matlala azobhekana nabo lapho uyabona bengihamba nje nokumzwela kahle kahle uyabona ya kubhlungu kakhulu ubona umuntu onezinto zakhe umuntu okhomba ngophakathi umuntu oselawula abantu abaningi oholela abantu abaningi abaqashile ahambe ungene eKokstad eyoba nje into yalutho because uyazi ukuthi eKokstad ukuba nemali kwakho ufana umuntu ongenamali actually ufana umuntu ongenamali because first of all nje ne communication yabantu bakini bangaphandle ayifani noma ususe emajele avulelekile uyabona I communication yalapha mangabe uhamba uyofona ngeweekend you only allow to call 10 minutes ngeweekend kuphela is either uphuma ngeSunday okanye uphuma ngeSaturday nakhona futhi awuphumi ungazange uzofasa kumele ukuthi ufase uyofona lapho empeleni unikezwe u10 minutes okufona and lo 10 minutes lo mawufona ubalwa njenge visitor kumele wazi ukuthi ke mangabe uyile ukuyofona awusavumelekile ukuthi ke na kube ne visitor elikuzelayo because actually per month unikezwa u40 minutes which means 10 minutes Saturday 10 minutes and Saturday elandelayo we understand kubhlungu nje because even nemali yakhe iyofana ukuthi imali into engekho we understand iyofana nje nento engekho because remember ukuthi lela ijele leyiboshwa eziyingozi kakhulu yes iboshwa zonke eziyingozi but kuneboshwa eziyingozi kakhulu kuyenza ukuthi ke na kube isiboshwa esiyingozi kwezinye iziboshwa esuke ayihleli nazo kunesiboshwa esiyingozi emaphoyiseni abasukela esuke elanga phakathi namaphoyisa ayasesapha kunesiboshwa okuthiwa mhlambe siyingozi ebantwini bangaphandle ngoba cabanga ukuthi njengamanje ubaba uKhethi Matlala is been accused ngamacala okufa kwabantu although esejele manje kusho ukuthi ngicabanga ukuthi bamncisha leya communication mangabe unolwazi ngempela mangabe bomfaka lapha vele even nayo leya phone public phone it's recorded each and everything oyikhulumayo lapha ya phone you understand kabili ngenyanga i-visitor livumelekile and remember lapha ukuthi awuvumelekile ukuba nento noma ngabe yini yangaphandle noma ngabe kuthiwa insipho yangaphandle kuthiwa ivasilapho yangaphandle actually kwasana ngisho roll on actually uyabona yonke into uyithola la uyabona mangabe ngitshela ukuthi uKhethi Matlala ufike this month lapha you understand mhlawumbe ngokukuthenga kweziboshwa ziyoze sithenge next month which is February or makuphela phakathi naye ufike lo muntu remember ufika kana nsipho ngifuna nje ukunakhela isithombe ngobhlungu ufike ngenansipho ufike ngena roll on ufike ngena vasilapho ufike ngena lutho uyosula ngeshidi mnganami uzongena eshaweni athele ngamanzi abuya asule ngeshidi ayikho lento yokuthi kena kuphuma amakhampa njengamanye amajele okanye kuphuma into zokugcoba okanye kuphuma insipho no ayikho leyo nto le abanayo leyo privilege leyo we understand makufika istoro kumele ukuthi abhale kwi-purchase list ukuthi kena ufuna insipho ufuna idoni yokugcoba you understand because nakhona noma kuyothenga store awuye store awuyini wena store kufika nje iphepha uyabhala wena usho ukuthi kena ngifuna u1 no2 no3 no4 bakulandele lezo zinto lezo you understand kubhlungu ke bafowethu kulela jele ngisaphinda futhi ngiyasho namanje iziboshwa ziyafa lapha kulela jele zifa iqondile zifa engaqondanga awuyitholi lento mnganami yo kanti kuphi lento yabona zifa iqondile zifa engaqondanga and iziboshwa if you are weak uyahlanya nokuhlanya uhlanya I'm telling you mentally disturbed actually that is condemned isiboshwa kahle lela jele
la lakhelwe iboshwa ukuthi ke na cha lesi siboshwa sesehlule asilawuleki ngokwamajele avulekile asilawuleki usikhuza namhlanje kusasa senza okunye usikhuze kuloko kusasa senza okunye kahle kahle basuka beyomkhondema umqondo bayonyomfa umqondo wakhe ukuthi ke na even nento zangaphandle manje akayithathe zibe la kuyena emqondweni kuphela not ukuthi azibuke physically lapha ngikutshela ukuthi ke na isiboshwa singezwa ivoice yomuntu osifazane ekhuluma le kude panelini isiboshwa sigijima siye eshini sifuna ukumbona umuntu osifazane sibe singeke futhi sizimbona awuvumelekile ukubona umuntu osifazane kwakumbona nje uyabona kwayike nje loyo ke akubhenywa mangabe wangena ubhema lapha ugcina usungasabhemi uyabona asithembe ukuthi lamjida mfethu uzophuma we understand ngigcineke bafethu ukuthi ngichaze indaba zasebhongweni benginichaza nje uhlungu balela jele uzombona njengamanje Khetha Matlala mangabe eya police station yini enkantolo uzobe engafakile lamagutsha akhe awafakayo uzobe nje ifaka ivayiza leshirt elimhlophe wafaka no grey wafana ecathulo ezibrown base bemfasa la enyaweni kase kufakwe ipontshi wena wabona uAnania Smart uyabona uzobe nje njalo ngiyabezwa nje abantu bayakhuluma Khetha Matlala Kokstad Bhongweni uGosmampuru Pitora Simex bangani bami ungamfiseli umuntu ophilayo mfethu angene kulela jele okuthiwa iBhongweni eKokstad lapha mfethu kahlathi ijele lokukhondema umuntu leli lapha mfethu uthi ungena mfethu esangweni kunebhubesi mfethu elichafula igazi ngomlomo nangamakhala mfethu nangeindlebe mfethu uyabona wona bosuphuma lapha mfethu kunemvu mfethu ebheke phansi ethe uyatshelwa ke lapha ukuthi mfethu la kusebhonga iyabhonga indoda mnganami uyabona ungena uyibhubesi bathi ungena nje uphuma nje uyabona lapha mfethu uVusi Matlala uzofica mfethu okha lapha the Nigerian guy afice okreja lapha nale awuthi yomlungu afice othilili Mzimela and baneminyaka othilili Mzimela behleli lapha afice George Thomas baneminyaka behleli lapha and vele le section yakuyona uye R10 yilapho ke mfethu okukhulunywa ukuthi ngempela it's the most dangerous prisoners ehlaliswa kuleya section mfethu lapha ngokomthetho kuseshwa kathathu mfethu lapha kuseshwe ekseni kuseshwe emini kuseshwe ntambama of Cwebu lapha abanqeni futhi ukuthi mfethu vele mfethu kufakwe security ngo12 ebusuku abanga uzoba kuseshwe ekseni kuseshwe emini kuseshwe ntambama kuseshwe ngo12 ebusuku uthi zanilinde bakuseshwe ngo12 ebusuku babuye ngo3 bese kuphi nje isidingo sokukuthatha uKhetha Matlala asiwe lapha ngoba ePitora Simex ebe right ePitora Simex isimex mfethu uyabona and seyakhiwe kabusha ngoba iyake yavalwa lo mjida abantu Anania Smart eqile weqa lapha bamthatha bamuse Kokstad uyabona and ziyafa iboshwa libamnganami uyabona ziyafa lapha ama week awubuyi ulusi intuthwane mnganami uyabona kunomphatho security lapha onenhliziyo emngaba bathi siqebu lapha uzofonqakula lapha ko CMC uyabona mhlawumbe ke manje mfethu iKokstad seyajika ngoba kuthiwa seyaphatha umlungu uStain yabona kuba usofika ngizakhe saphetho mathenjwa ufika kathi phetho zimeme futhi kuzimeme benenhliziyo embi kakhulu lo yamuntu uyabona manje nje mina bafethu angisiboni isidingo sokufaka lo yamjida lapha and ziyahlanya iboshwa lapha ziyafa uyabona lapha mfethu wangena mfethu uHIV positive mancane amathuba ukuthi ubuye lapha tshela why ngithi mancane amathuba ukuthi ubuye mfethu eBhongweni ulokhunzi udla amaphilisi ama-ARVs isizathu mfethu lapha
awuvumelekile ukuhlala ne-treatment yakho ngaphakathi esiseleni. Kumele ngasonke isikhathi iphoyisa fanele likulethele iphilisi lakho njalo ntambama iphoyisa lisukele khona sectionini. Ene kwavala i-ash kumele wazi ukuthi kena vele ngeke usalithola. Laba abantu fethu bakwazi ukudefaultisa 3 days kulandelana. Sometimes bakulethela iviki lokho phinde bakudefaultisa usuku olulodwa. Phinde ya mngana ziyafa ibosho. Yabona ubona isibosho kuthiwa kune dust engena lapha ecourtyard. Yabona kune dust engena lapha ecourtyard. Kune virus and kuyabanda. Environment elejele alikho lihle. Lakhe lo ngaphansi komhlaba. Kuyabanda must ukuthi ube nevayisa ngaphakathi. I-dust yevayisa mngana ingena la emakhaleni. Yabo ushaya i-TB uthi usalindele lalela ushaya i-TB une-HIV njalo. Uthi usalindele ukushawe le TB yokuthiwa i-NDR. Ushawe i-NDR ke bafethu yile TB le akuvumelekile nje umuntu asondele eduze kwakho. Ngisho iphoyisa masonde eduze kwakho lifaka isifoni. Kancane ukuthi usinda zifile iboshwa siyazazi. Ngisho anenesimbathe hayi ukuthi kena bakho abagulanga mnganami. Uyabona? Abagulanga khona amadoda ayivikela umsebenzi wawo. Yabo othola oshobethe lapha mfethu. We ende usekhona lo yababa. Ayisuka bhabha yini? Kodwa ibhlungu le kwamfise umuntu ophilayo angene